Selabantu zebantu awusawubona ntombi. Kunjani ntombi? Oh, intombi enhle konje eyakwabantu sami ngazazi ngisami nje ukuthi ngixhumane nayo. Ufuna ukwenzani isikole sami? Uzoba bathanda nawe nje noma kancane nje noma kuthiwa i-awanyana noma kuthiwa u5 years ebese kodwa ngiyakushaya. Ngempela. Uke wasibheka wabona. Uyabona kodwa intombi enhle kanje nje infanele. Awungimele kancane wena. Ntombi. Hawu. Nangumuntu abanenkinga nje nami. Ngicela ama-type nje uyithandele mina. Uzibonile na ukuthi unjani? Uzibonile? Nginjani ntombi? Hayi mama. Nkosiyami. Yazi ayinsimoti yakho. Yazi ngiceda kucasula nje omunye ubhuti unkosiyami. Awukosiyami yabona-ke wena. Wena awena uyithayipi yami-ke wena. Awungiyaphila wedali. Nkosiyami yo. Eyakho le moto baba. Awuyisihle nkosiyami. Hayi kanti khululeka nawe kungabe yakho. Ukhuluma kamnandi nkosiyami. Ngempela. Oh mama. Hayi. Kumnandi. Yini mama? Akuseyakho imoto. Uhamba ngani kanti wena? Ubone nje. Nathi ngihamba ngakho. Uzwangisasula yazwa walimosha ilanga lami. Angisaze ngithi mina. Ikhama konke uthiwa ubani? Ikhama ubani? Kanjani manje? Okay nginika amanamba ke sizokhuluma phela phela. Hawu sizokhuluma phela Dali. Hawu Dali sizokhuluma.